consulta nawe. Thokozani. This Dr. Oti. Awu, inyanga yompedi madoda, inyanga izizwe zonke. Udokotela oyukuthi ukwazi ukulapha, mina ngikwazi ukulapha, ngikwazi ukuhlambulula umuntu, ngikwazi ukugeza umuntu. Futhi ngikwazi nokuthi nginyuse umuntu. Ngikwazi ukunyusa impilo yomuntu, umuntu aphile impilo engcono, angaphile impilo ayiphila lela kade iphila kudala. Listen to me very carefully. Yikhuluma nabantu abase Potchefstroom. Yikhuluma nabantu abase Richards Bay. Yikhuluma nabantu abase Maritzburg. Yikhuluma nabantu abase Mgungundlovu. Yikhuluma nabantu abase Qofimvamba. Yikhuluma nabantu ukuthi baseduze neMoyi River. Yikhuluma nabantu ukuthi basemnambithi. Yikhuluma nabantu abasendaweni yasemtubatuba. Bonke labo bantu labo ngiyababiza ngikhuluma nabo ukuthi lala mntaka baba ngusondele manje. Sengikhona endaweni yaseDurban eThekwini. Ngitholakala eDurban YMCA Hall. Ila ngisebenzela khona abantu. Just near Teachers College or Teachers Center. Ila ngitholakala khona eYMCA Durban. Ila ngisiza khona abantu, ila ngihlambulula khona abantu, ila ngigeza abantu. eDurban ngihambe nesikhwama sami sonke. Isikhwama sami sonke isikhona. Angishiyanga lutho. Khumbula ngengeze eDurban earlier on this year. It was rightly February to March bengiseThekwini ngisebenza abantu. Sawubona umoya wedlozi, sawubona umoya kaNkulunkulu, sawubona umoya wezulu, sawubona umoya wethongo, usebenza abantu, izinto ziyenzeka. Listen to me very carefully. Bakwethu, I want to talk about the issue of consultation, the issue of prophecy, the issue of consulting a healer, consulting inyanga. There is nothing of which is so important, and there is nothing of which surpasses ukuthi consult inyangeni. That thing is too powerful. You need to make sure that you consult a traditional healer. If you are a person of which you see that your life, you are stuck, there are some kind of setbacks in your life, you need to make sure that you consult a healer. By you consulting a healer, you will be able to know what is wrong with your life. By you consulting a sangoma, you will be able to know what is happening around your life. What is roaming around your life. At some point, your life is stuck. Nothing is going well in your life. Your life is stuck. And your life, it is not stuck because of ithongo or idlozi once dead. But your life is stuck. It is stuck because of kunomuntu oyenza impilo yakho ime. Kunabantu abaphehlela abantu amanzi amnyama. Kunabantu of which are using black magic in your life. Kunabantu abasebenzisa iqhitho phezu kwempilo yakho. There are people of which are using mirrors at night. They are calling your name. Babiza igama lakho. They are calling your name. Babiza igama lakho kulezi ibuko. In these mirrors. Umenqeda lesibuko lesi asiphahlaze. My babo. How will you able to know all of that if you are just staying at home or sitting at home without doing anything? I want you to know ukuthi idlozi, an ancestor, is there to guide you. An ancestor, it is there to provide for you. An ancestor, it is there to bring power and luck in your life. It is just that you have never consulted a healer. So I'm calling you today. I'm just giving you a simple task. Come and see Dr. Oti. Come and see me. Come and consult Mkhulu Oti. Just come and consult with me. I'm in Durban. YMCA Hall. That's where I'm healing people. Healing and restoration takes place in Durban. YMCA Hall. Hey, kunzima. Kushubile eYMCA Hall. Ngifikile mina nyanga yompiti. Ngifike namakhambi
aseLimpopo. Ngifike namakhambi aseBotswana. Ngikhile ka ditlhare tse berekang. There is something of which abantu abayazi. I want to tell you this today. You know the muti of which we black people we are using differs in power. We have muti from the Zulu side. We have muti from Free State. We have muti from Mpumalanga. We have muti from Northwest. We have muti from where? But uthanda ungathandi. Uthanda ungathandi. Awukho umhlobo oyazi umuthi ukudlula abantu baseLimpopo. Like it or not. Like it or not. Awukho umhlobo oyazi umuthi njengabantu baseLimpopo. Futhi azikho ihlahla ezinamandla ukudlula ihlahla zaseLimpopo. Uthanda ungathandi. Urata usarati. Thanda ungathandi. Khohlwa. Lebala khohlwa. Nanoma ngathiwa uhambile kamhlabalingana wasuya kamhlabalingana uhambile waya kuphi kwabani wasuya kuphi kwabani uhambile waya kuphi kubani wasuya kuphi kubani uhambile waya kuphi forget. I'm telling you this. Forget. There is no muti of which is powerful more than imithi yaseLimpopo. You can even ask izinyanga zaseZimbabwe. Izinyanga from Zimbabwe, Congo, Tanzania. I'm talking about these powerful inyangas. They go and dig muti from Limpopo because of they know that umhlaba waseLimpopo is too rich and powerful. That's why in Limpopo you will get imithi yokukhulisa ubudoda bendoda. That's Limpopo for you. eLimpopo you will get imithi yokuthi umuntu akwazi ukuba nemali. eLimpopo that's where uthola ihlahla eziphuma igazi. eLimpopo that's where uthola ihlahla ezikwazi ukuthi umuntu abe nemali. So ngiyehlile mina nyanga yompeti. Ngiyehlile mina nyanga seLimpopo. Ngiyehlile mina nyanga seLimpopo. Angisumuntu waseGoli mina. Ngibo umuntu waseGoli ngenxa yomsebenzi waseGoli. Ngenxa yomsebenzi eGoli. Manje ngiyehlile ngiseNatal. Ngizolungisa la. Ngize la ukuzolungisa la. Ngize la ukuzokunika abantu into yangempela. Uthi unqushe mekhuluma nami inyanga enkulu mathi inyanga yase kuthiwa yini yase Davidton. Unqushe uthi kimi hey dokotela uthi ezaxoxa inyanga zahlanganisa ngawo ukuthi kumele ukuthi uvele kuma TV njengomuntu omubi. Ngithi nqushe uthini kimi? Wathi unqushe kimi imali dokotela uthi awudlala uyayibiza but inkinga yakho i1. Abantu bonke abasuka kuwena 90% bayasizakala. Kube kuyikuthi abantu ekuthi bayahamba baye kulezi inyanga zasenzansi. Baye kulezi inyanga ezisuka eNewcastle. Abasizakali. Iyona nto ekuthi abantu nabakuzondela yona. Bakhala ngokuthi futhi usasemncane kanti le nduku engaka uyithola kuphi. Athi kwahlelwa kahlala phansi kwathiwa kumele kube nendlela abangakwenza ngayo. Wathi unqushe uvela kuma TV kanje ukukhulunywa kabi into ekuthi ihleliwe yahlelwa izinyanga. Bengisaba ukutshela ngoba kunabantu abaningi ukuthi babehlala lento bekabantu ukuthi wena ubathembile futhi abangani bakho. Ingakho nesipoko sakho singasanga sakutshela ngoba bekwabantu ekuthi abantu uphila nabo impela. Manje ngiyehlile ngiseDurban. Ngihlela kunizitha zami khona abantu izitha zami ziningi kakhulu. Kukhona okunye ukuhlala ukukhuluma ngami kuma Facebook. Kukhuluma ngami njalo nje ngiyehlile ngila eDurban manje. Njengoba ngila ngizosiza abantu. Mina nginasikhathi sokula nomfana. Abafana ngile nomfana oyikuthi uhlala eflatini. Mina ngihlala eflatini mina. I own ama flat. Angihlali mina eflatini. I own ama flat. I own ama townhouse. Something ukuthi it cost 1.5 M. Something ukuthi cost something like 800,000. Something ukuthi cost 1.2 million. Mina ngiyazi owner. Angihlali mina ku flat. Umfana thukanise ngama ukuthi uyingane. Kanti mina ngathanda ukuthi ngibe ingane yini. Ngoba if bengafuna ukuba ingane ngabe ngajela uma wami ukuthi mama akuvele ngalonyaka lo ngikwazi ngivele ngimdala.
Some people are suffering from ageism. That's why even our world today, umhlaba wethu wale South Africa, umhlaba wethu uphethwe amakhehla. And ayikho into ezolunga. Even nala South Africa, siphethwe amakhehla because of abantu, they are suffering from into ebizwa nge-ageism. Aba believe in a youngster ruling. Aba believe in a youngster having power. People believe more, they suffer from the sickness of ageism. Mina, I am not, mina suffering from ageism. Ngayiphiwa lento eniyasebenza. Ngifuna bonke abantu abathi mina Mkhuloti, ngifuna uzoconsulta nawe. Ngithi vuka gogo kusile. Kusile mntu omdala. Na abantu bakho bazile. Ngifuna bonke abantu abathi mina nginenkinga. Angazi ukuthi kwenze njani ngami. Ngiyokuhlola. Ngihlola eYMCA Hall, Durban, just near Teachers Center. This Dr. Uti. Amanamba avela ku screen. Call me today. Text me on WhatsApp. Kakhulukazi ngithanda uWhatsApp. Khuluma nami ku WhatsApp ngizokuphendula. Ngiyathokoza, makhosi. Consulta nawe.